Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele embukelo weNdumane TV. Siyathokoza ukuthi ususubscribe kule channel yakho ngaphambili kwintokozo kakhulu ukuba nawe mfowethu osasijoyina ukuqala kule channel yethu. Sacela mfowethu ukuthi usubscribe ukuze ungaphothwa nayo yonke video esiyifakayo kule channel yethu. Nazi engiza nazo engithatha kumthombo othembekile. Kuzokhumbuleka ukuthi lezi insizwa ezimbili uMdumazi laphana ubona benza umfoka Mhlongo kaye noma phathe efika laphana uDumakahle. Kuzokhumbuleka ukuthi lezi insizwa ezimbili zakhipha ama video la khona zicula iSMS kamgqumeni. Mawukuthi awukazi uwezwe lama video sokulalela ama highlights awo njengamanje ka 30 seconds uze ukuthi lezi insizwa lezi zayishaya kanjani lana bese siyaqhubeka. Ngiyathemba ke mbukelo uthandekayo ukuthi ke usubhemile wakhola ukuthi ngempela lezi insizwa lezi za challengeana lapha nedlala lapha ingoma ngamgqumeni lapha iSMS. Mdumazi akagcinanga lapho ngoba ke uyafaka ipost lapha enkundleni zakhe zokuxhumana zika Instagram wabhala washo ukuthi ke abantu abamuzi ukusebenzisa lama app amasha asekhona njengamanje la khona ukwazi khona ukurecorda isiginci sihamba sodwa bese uyabuya futhi uzoshaya ngephimbo. Wathi Mdumazi umuntu akacule nje eshaya isiginci acule kanye laphana. Ngaleyo ndlela ke uMdumazi uyifaka zonke enyameni laphana kuDumakahle ngoba ke shuthi ukholelwa ekuthenini uDumakahle wayesebenzise wona lama app awasho laphana ubona benza. uDumakahle kuthe mangabe ebona le post lena waphuthuma naye waya lapha enkundleni zakhe zokuxhumana lapha eka Instagram wayofaka ivideo ke njengamanje esiyilive njengamanje la khona asha khona isiginci abuye acule laphana. Awibuke le video uyithokozele mbukelo othandekayo. Ziyakhala mbukelo uthandekayo, ziyakhala ngempela mbukelo uthandekayo ngoba ke uDumakahle uyabhala laphana enkathi efaka le video laphana enkundleni zokuxhumana zakhe wabhala kwi-caption laphana washo ukuthi uMdumazi ukhale ngokuthi sekuculwa ngama app njengamanje waseyifakela ama emoji laphana ahlekayo laphana wayesemthega laphana igeza lendalo laphana uMdumazi ke wangacucuza naye wayokhomenta laphana wathi iyeza enye ngabe hlala ujimile lapho ayikhale. Ngizofisa ukuzovo lakho ke laphana kwi-comment section embukelo othandekayo uthina ngabe uthini mayelana nalezi insizwa lezi mangabe zidlala ngengoma kanjena. Ngabe uthina ubona sengazathi mhlambe lento eziyenzayo izogcina njengamanje isixabanisa.